Welcome to How to Answer Questions. Asibongeni. Sanibonani zakwethu. Sesibuyile-ke nenye i-episode la khona sithi khona how to answer question, because sesibonile kakhulu ukuthi kahle kahle yonke ingane yomuntu omnyama ekhona eSouth Africa kwi-mathematics kahle kahle kumele iwuthole u-100%. Uma ukuthi ayutholi then kunento e-wrong, yabo. Thina-ke sizo-correct-a lelo phutha lokuthi iy'ngane zethu siyabona ukuthi hayi zona ziyaphasa impela, ezinye ziyabathola distinction but 100% bancane. So that's why we have this academy called How to Answer Question. Right. Ake sibheke le derivative lesibiza nge-first principle. Nokuyi-question yakho yokuqala laphayana masikhuluma nge-calculus laphayana ku-paper 1. So ake sibheke la. So le derivative lesibiza nge-first principle inani? Ine-formula yakhona, yabo. Ingane ey'ningi zethu i-formula ziyisebenzisa impela kahle, angazi bese kwenzakalani-ke mase kufika la ezansi. Kodwa-ke ake sibheke. Okay, lesithathe nje i-example eyodwa, just in example. Lesithathe i-example eyodwa ngane zakwethu. Ake sithathe yona impela le ejwayele ukubanikeza inkinga, because isikhathi esiningi iy'ngane zami ngibone kunenkinga. Kunenkinga mase kunje? Khona inkinga mase kunje? Yes. Hhayi-ke inkinga isuke shuthi ithisha lapha. Inkinga shuthi isuke ithisha. Because ingane eningi ziyakhala ngokuthi u-X mase denominator thisha. Siye senze kanjani? Right. Okay, let's check this one. Okay, I will just call this one f of x 2 over x. Right. So how do we go about finding a first derivative of this function by the use of first principle? So sizokwenza njani? Right. Obvious. Nayi first principle okusho ukuthi ngamanye amazwi nayi formula sisebenzisa la ukuze sithole derivative yala. Right. Ikhuluma ithini? Ithi wena hamba uthola u-f of x plus mani plus h. Ngoba vele u-f of x usunayo. Always uzohlezi kunjalo. F of x uzokwenza njani? Uyamnikwa mabefuna uthole i-derivative yakhe. Shuthi u-f of x lapha kwi-formula yami ngihlezi nginayo. Nami umuntu engizoke ngizomthola. Shona khona f of x plus h. Ngifuna wena, uwe ngingakwazi. Kodwa mina ngazi bani? U-f of x. Right. Kwenziweni-ke la ngane zami? Awuyibheke. Right. La uyabona ukuthi la ngazi ukuthi kukhona uhlobo obukhona. This is f of x, this is f of x plus h. Kwenzakaleni? Kusho ukuthi lapha ya ba-ede bani? U-h. Hayibo. Nasho ukuthi ngalena sifike evesi vele senze njalo. Kule formula yethu. Siye senze kanjalo nje. Akukho okunye ngane zakwethu. Wenza njani? Kule formula yakho ka-f of x. Ngoba vele sebeshilo la ukuthi akuseyena u-x la. Kade ku-x yedwa, kodwa njengamanje akuseyena u-x, u-x plus h. Shuthi esikhundleni sika-x sekukhona bani? X plus h. Nathi sizokwenza njalo wena ngala. Shuthi kuzoba u-2 loya u-f of x all over akuseyena u-x phela. Khumbula phela ukuthi u-x plus h. Sebefaka u-x plus h, nase sifake yena x plus h. So this one now becomes our f of x plus h. Right. Ukushuthi ngamanye amazwi-ke lapha kwi-formula yakho uyabona ukuthi usunayo f of x plus h no f of x wakho. Usungakwazi ukuthi go ahead and do your substitution. Right. Okay, ngizosula la ngane zami. Vele ividiyo uzokwazi ukuthi uyiphoze. Sekumnandi manje, sekumnandi ukwazi ukuthi ividiyo uyiphoze. Ukwazi ukubona uma ukuthi khona la usale khona. Right. Sithole u-f of x plus h elingana no-2 over x plus h. Kanti u-f of x bekade simnikiwe elingana nobani? 2 over x. Okwethu-ke manje ukusebenzisa i-formula yethu. Substitute izinto zesezinazo. Right. Ake sihambeni nayo. Kusho ukuthi nayo i-formula yakho leya. Ithi first derivative equals to a limit of h eya ku-0. Then mayisithi f of x plus h. Khumbula ukuthi umtholile la. Then sizothi-ke 2 over x plus h. Khumbula i-formula yakho nobani? No minus. Bese kuba bani? F of x. F of x ubusumtholile. So kuba lo 2 over x. Sikhundisa f of x sifaka u-2 over x. All over bani-ke? Over h. Zonke-ke iy'ngane zami zigcina la. Angazi. Kodwa-ke
they have a problem mase kufika la. Okay, let's take this thing. I guess bugeni this thing has a numerator and a denominator. I guess bugeni numerator yethu nje kuphela. Okay, ngesithathe ngapha eceleni. Right. 2 over x plus h minus 2 over x. This is a numerator. When you know how to simplify this from your grade 10. You know. Eh? This is an addition and a subtraction of fractions. So you know how to deal with this if you grade 10 or 4. So let's begin. We take a lowest common denominator over x times x plus h. Wawenza kanjalo grade 10. Let's say mawukuthi ukuhamba phela makhamba isikhathi kuyenzeka ezinye izinto nasekhaya nje watshela ukuthi utshwala kaphuzu. Kodwa mawusubona abangani bakho bephuza utshwala wenza njani nawe uyaphuza isikhathi sihamba phela iy'nkinga zibaningi endleleni. Yabona nawe kungenzeka ukuthi usuyishintshile le information yaka grade 10. Right, usuyithathile-ke i-lowest common multiple. Siye sithi this one is a lowest common multiple. Ngicela wenze note lapho mistake. Le manje othisha abaningi basathi lowest common singathi ngasho njalo. This is the lowest common multiple because you just multiply the two denominators. Right. So bese senza kanjani imath la? Sichaze imath la. Siyazi ukuthi othisha abaningi bavele beyishaye ngale ndlela leyo ukuthi multiply this. No. Asikho isidingo sokuclaima emhlabeni i-mathematics eyifanele nesu. Asambe ndawonye. Oza. Uye wenze njani uma usuyithathile lowest common multiple leyo? Siye sithi lo divided by i-denominator yokuqala. Siye senze kanjani? Shuthi lapho emqondweni wakho usunento ethi x plus h all over lento divided by i-denominator yokuqala kubani? U-x plus h. Emqondweni wakho naleyo kwenzakalani-ke? Wush. Kuyakhanselana. Yeah, we have to answer questions. It's wush izinto mawukuthi ziyadlana la. So kusala bani-ke mayikhanselana kanjani? Uzongitshela ukuthi-ke kusale u-x. Uzongitshela ukuthi kusale u-x. Ubonile ikhanselana lapho ngesabuye. Right. Buka. Makusala u-x ufika ukuthi this one divided by this. And then le answer oyitholayo sizothi-ke times the numerator. Okay? Sizoba level 2x minus asambe futhi. Okay, angisesiqedile ngapha. Sesithi-ke manje our lowest common denominator divided by what? Divided by our second denominator. Right. Usuzoyenza-ke nawe ekhaya uzomtshela ukuthi lo x uzokhansela lo bese kusala u-x plus h. Lo x plus h bese wenza njani? Multiply i-numerator yakhona. So nice angehleli nayo. Futhi kuzoba u2 times. Khumbula ukuthi sithe masithi lo divide lo uzokhansela no x kusale lo. So kushuthi-ke lento times 2. Kushuthi kuzoba 2 times x plus h. Right. So this one is easy now. Okay? This one is easy, but asikayiqedi simplifyela yona lapho. Thola bani man? 2x minus thola bala 2 times x is 2x, 2 times negative 2 times positive h. That one is minus 2h. Ikade kakhulu-ke le yamasayini ngoba abafundi abaningi bahluleka ukuthola distinction bayilahla lapho kumasayini. This negative, this 2 is not positive, it's negative. So when you multiply inside, remember that negative. So yeah, just be careful of that one. So futhi ku-numerator sithola baningi ngabe ngathi x ngiyona nale. Ku-numerator sithola lokhuya all over ngapha still sano x plus h. That's cool now. Mawuyenza-ke uzothola ukuthi i-numerator yakho le uziqalisa kugila ne-numerator. Uzothola ukuthi i-numerator yakho ikunikeza lento, kodwa-ke lento ayikabi fully simplified ngoba siyabona ukuthi u2x minus 2x that give us 0. Lo nalo bazokhanselana bese sinika u0. Shula go 0 minus 2h. Should nje akusekhona. Kufanele ukuthi balo negative 2h. Should this one now is your numerator. This one now is your numerator. Sengenza njani? Sifuna ukukhombisa ngane yami. Kahle kahle la besenza grade 10 wakho nje ukhumbule ukuthi bengakufundisi la. Bengikhumbuza nje ukuthi grade 10 lowest common multiple okudila kanjani nayo addition and subtraction of fraction okudila kanjani nayo lapha grade 10.
nansi-ke into okuyiyona esize kuyo kahle kahle. Right, ngicela ukuthathela-ke i-numerator yakho because usutholile ukuthi ilingana nale nto. So ake siyithathe kuzoba minus numerator yethu minus 2h all over x into x plus h. Now the problem starts here. Kune problem mina njengamanje ngisebona-ke manje ukuthi ikanjani lento. Buka, une-fraction eliyi-numerator, une-denominator. Ile into efike ibe yinkinga ngenzani ukuthi la sesinama-fraction amaningi eqhutshwe ndawonye. Siye senze kanjani-ke lento? Ngithi mina iy'ngane zami aziyenze ngani ngesisulu. Khumbula ukuthi uma ngino-2 over 3 over 4 over 1 lento ngingayibhala ngani ngesizulu. Kanjani na? Phela this one is 2 over 3. This one is 2 over 3 divided. Now divide by isizulu wena lo wafunda ngawo lapha ka grade 5. So divided by bani? By 4 over 1. Lento isafana sayinto eyodwa. Kuyayfanela nje namashi. So futhi nalana-ke ngane yami kusuke kudingeka ukuthi wenze njalo ukuze wabutha wonke lawa mamaki ngisho kuthiwa kuphuma yona nge-first principle because sebeyayithanda kakhulu ukuyisebenzisa ukuze ingane zethu zigcine zingaphasanga ziba ngapha. Right, ake sicheck-e la. Kusho ukuthi ngamanye amazwi-ke lana sizoyenza ngane yami-ke ilesisulu kuphela bese minus, okay, suka la sibhekele minus 2h all over x into x plus h divided by h. So divided by h isizulu leso, akusona isingisi. Okay, isingisi siyakwehlula. Right, ake sihambe nayo. Ake sibheke. Khumbule ngane yami ukuthi okay, asingayibhali ngapha isizathu sokuthi okay, right, okusho ngamanye steps zakho uma usuka la ukuthi nje ushintshe lo divide omkhulu umenze ebe yini? Ebe isizulu. Right, this is limits as h approaches 0. Minus 2h over x into x plus h divided, ngoba ngishintsha lo divide sengimenza ngamayisulu, divided by h. Wayifunda into kanje wena ka grade 5. Le nto lena uyibiza nge-multiplication and division of fraction. Right now the fractions are being divided. This one is a division of what? Of fractions. Right, siye senze kanje still under division of fraction. We change this one to multiply. But remember that there's always a 1 that is a denominator laphayana ngaphansi kwa h. Kusho ukuthi-ke uyakhumbula grade 5 now masishintsha u-multiply sasenze njani ngapha? Thatha u1 ubuyise ngaphezulu, u-h ubuyise ngezansi. Kusho ukuthi steps zakho lesinqane ukubhala kakhulu la ngane zami. So kuzoba 1 over h. Le nto yakhe kanje. Yabo? Usewenze njani-ke? This one now is not a division of fraction, but it's a multiplication of fraction. Siye senze kanjani? Ngithi mina ngane zami i-numerator ayithandane ne-numerator. Bese i-denominator ithandana nani? Ne-denominator. Thina manje asidili. Mathandana. I-numerator ayithandane ne-denominator. Bese kuthi no. I-numerator ayithandane ne-numerator. Ne-denominator ayithandane ne-denominator. Why? Awukwazi ukuthi mhlambe useGoli uthandane nomuntu oseMtuba. Ngeke kwenze lokho. Yabona la ingakho wena la sithi i-numerator ayithandane nani? Ne-denominator. Rule yani. That's a multiplication of fraction. Shuthi ngamanye amazwi i-numerator iyotimesana ne-numerator. Ne-denominator i-timesana ne-denominator. So this one now is, khumbula ukuthi this one is a limit as h approaches 0. Khumbula njalo grade 12 ukuthi sahamba nayo le limits le up until we get our first derivative. Okusho ukuthi kuzoba nini la? Sesiya multiply numerator, denominator. This times 1 will give us minus 2h all over. This times h will give us xh into x plus h. Yeah, phela ngithi yabona ukuthi la this one is these two are not like terms. So kufana nokuthi ngaso umuntu nje ethandana nenkomo.
ayikho i-product engaphuma lapho, yabona. So these are unlike terms, so mawa-multiply vele kubuke ngokunjalo. So ake sibheke-ke, right, sesilaphana-ke ne-trick kwethu, ake sibheke-ke. So this is a limit as h approaches 0. But they say, when are we dropping the limit? Now, when are we dropping the limit? Why we keep on saying limits? Why are we not dropping the limit? Inkinga ukuthi manje this week ngama-limits ukuthi kufanele uqale lapho ukuze uzokwazi uku-understand i-first principle. Kufanele uqale kuma-limits. This one is a limit as x approaches 0. Let's say I have x here. So this limit is undefined. You can't find this limit because of what? X is a denominator. Khumbula phela ukuthi a denominator that is equal to 0 will always give you undefined. So ingakho-ke singakaze siyidrop ilimit ukuze kufike la. Sesingayidropha nilanga nizama. Izosho ingane yami ithi no sir. Bese enye ithini? Ithi why? It's because sano h la. Mawufaka u-h elingana no-0 uzobuya leya nto besisho lapha. Denominator yethu izokubani? Izoba u-0. Yabona? Which is bad. But-ke ingane yami izobe isiyangitshela-ke nayo ukuthi hayi se khona engiyibonayo nje mina. Lo h engadivayidana naloyana bese sigcina si-7 ubani. Lesihambeni nayo limit ngoba sikayidrop. H approaches 0. This is minus 2 all over bani-ke x into. Buka. Sesukile phela u-h ngoba bakhanselele. Kusele u-x yedwa akusekho h. Phakathi lapha kusele x plus h. Injalo-ke indaba. Can I drop the limits now, Ganzam? Yes. Why? It's because when you put 0 here instead of h, you will not get a denominator that is equal to. Then that's where you drop your limit. Then we say that we are getting now what? Our first derivative. We are getting our first derivative. Ngoba sesisubstitute h elingana nobani? No 0. So it's minus 2 all over x into x plus u-h ubani-ke manje u-0. Yabona ukuthi akusenayo i-limit ethi as h approaches 0 because we have our h now equal to 0. It's not approaching, it's equal to now. So this one will be then our first derivative. So it's minus 2 all over x into x. Lokhu kuyakusimplifya vele ingane yami izosho ukuthi kahle kahle sinenani asinobani? No x squared.